Ngisacela ukubingelela nguMangothobane. Ngizochaza nandle libhodlela leli. Leli bhodlela leli ibhodlela lemali. Ibhodlela lomuntu othi mkhulu mina ngiyasebenza. Imali ngiyayiphatha kodwa imali ayihlali esandleni. Imali ngiyayisebenzisa gcine ngasazi ukuthi ngenzeni ngayo. Mase uthi le idingo ezibalekile mase ngingabe ngisazenza ngayo imali. Imali iyaphela, imali yanyamalala esandleni. Yebo mkhulu ngiyayiphatha imali. Wana siqale la. Wena ngalesikhathi uhola, wena ngalesikhathi upha abantu imali bayivala abantu bayayigqiba imali. Noma ingaba iphepha noma ingaba insimbi. Abantu bayakhona ukuyiphendula imali ngemali yangaphandle. Le mali yakho le wena ophisana ngayo noma le mali le wena oshonisa ngayo. Abantu bayivala imali ingasafiki kuwe. Wena onesitolo othi wena hayi mina mkhulu mina ngiyadayisa la. Manje akusafani njengakuqala. Into zami ayisahambi kahle. Kukhona imithi esetshenziswayo kuthiwa hamba uyothenga esitolo lo ushintshi lo uzobuya nayo. Wenze kanje wenze kanje wenze kanje bethwebule imali yakho. Ngalesikhathi bethwebula imali yakho yilesikhathi imali ingeke isahlala, yilesikhathi imali ingeke isangena esitoro sakho. Leli bhodlela liyakusiza kakhulu ekutheni imali le evaliwe ikwazi ukuvuleka. Noma sesithi wena ulinde imali zakho noma wena waginqika nemoto kunemali ofanele uyithole. Wena wadumisa endaweni wathi hayi kunezimali zami ezizayo. Imali iyavalwa igcine mawuthi uyakhona lokho ugcina amaphepha engafiki. Ugcina ungasayinanga, ugcina ungatholanga lutho. Ngesimo sokuthi wena uhlulekile ukuzibamba. Wahamba watshela abantu aba-wrong, abantu base beyivala imali yakho. Leli livula imali, lidila ngemali evalekile kumuntu. Imali mengahlala esandleni, makunezimali oyilindile, sithi mhlawumbe kushonile ubaba wasekhaya efemini, kunemali efanele ivuleke, imali ayivuleki. Imali ziyavalwa lezo mali lezo. Kunendlela ezivalwa ngayo. Siyazi-ke thina inyanga. Leli-ke liyavula ukuthi izimali zikhone ukuthi zivuleke. Leli bhodlela linamandla kakhulu ngemali kumuntu ukuthi imali evalekile ivuleke nanokuthi imali ayisebenzise ngakulezi zinto lezi ezizomsiza imali ihlale esandleni. Leli-ke linamandla kakhulu. Umuntu olufunayo angangixhuma angifonele noma akhulume ku-WhatsApp. Angafoni ngo-WhatsApp. WhatsApp angafoni ngawo. WhatsApp uthumela imeseji emva kwemeseji uyayenza ivoice note kodwa ukufona ungafoni. Leli bhodlela-ke linamandla kakhulu kunina eninemali eningayiboni ukuthi ishonaphi, nina ninemali evaliwe.